Sanibonani. Angithi phela sesiphinde sabuya nayo leyo ndaba enkulu khona lapha kwisizinda seindaba ezimnandi Thulas TV. Igama lami nginguNtanto Jileka, eyakho lendodana mothanda. Kunendaba emfishane namhlanje engifisa sikhulume ngayo njengenjwayelo, sisazothi nje lesi isikhathi sami noNkulunkulu. Nayike indaba engifisa sikhulume ngayo namhlanje ethi nje impilo iyafana ne-elevator. Usho kanjalo ubhuti wami bengikade nginaye kula maviki aphelile uthi yazwe bafo impilo iyafana ne-elevator. Sengiyayibuza ukuthi uthini bafo, kwenze njani. Ngithe le ndaba mangiyibuka ngiyilalela yangifikela into ethi kwi-building enama floors ayi-20 mawugibela wena ku ground floor ugibela uwedwa ku-elevator ngaphakathi ufice kungenamuntu. Kwesinye isikhathi ufice kunabantu enigibela nabo ku-elevator. Siyaphi nalabantu? Siya ku floor number 20. Mayifika ku floor number 3 kube khona behlikayo, kube khona bangenayo. Siyaphi nale elevator? Siya ku floor number 20. Sihambe njalo masifika ku floor number 10 kube khona bangenayo, nalabe bengikade ngigibele nabo behlike. Abanye bangifica ngiphakathi ku-elevator baze bangishiye ngiphakathi. Bangishiyelani? Inkinga ukuthi lapho khona beya khona bona sebefikile. Ngithi mina ngiya ku floor number 20. Kungenzeka yini ukuthi mina ngistakile kulama floors ku-elevator? No, angistakanga, kodwa inkinga yami floor angafiki kuyo. Kwenze njani ngalomzalwane ozizwa ngathi ustakile? Ingoba iflow ayakuyo akafiki. Sanibonani emakhaya, sanibonani kubababuki nomndeni weThulas TV. Siyabingelela kukhona lo mzalwane othi eyami impilo ngathi stakile, khona lokho ngenzeki. I-movement angiyiboni, abantu bayangishiya, abanye bahlezi nami baphinde bangishiye, kodwa mina ngimila kuna movement. Lalela leyo movement oyibonayo isho khona ukuthi uyadlula, lempilo iyahamba, nawe hleze kungenzeka bese uyafika ku floor oya kuyo. Angithi wena uya ku floor number 20 kanti ukhathazwa yini? Sanibonani, khona yini othi mina ngikhathazekile yini? Kwenze njani lapho khona kushona ilanga? Siyabingelela igama lami nginguNtanto Jileka. Le ndaba sithi impilo iyafana ne-elevator. Uzungakhathazeki, ungakhathazeki. Siyakhona kule floor wena oya kuyo. Ungakhathazeki lapho kukhona bakushiyayo ngoba ifloor wena oya kuyo ukafiki kuyo. Sanibonani, kuze kube isikhathi esilandelayo mina nawe siphinde sihlangane kuyo phela leyo video ezayo. Sisathi isikhathi sami noNkulunkulu. Ngiyabonga. God bless you.